Okay, so tell you what, namhlanje nginaso isikhathi so ngike ngathi cha ake ngilithathe leli thuba ngike ngi-entertain lo mbuzo engihlezi nginako ukuthi unakho ukuqhamuka kodwa ke ngiye ngibe nokungawuphenduli ngoba nginendaba nawo akuyona futhi into engathi ibalekile kumina okwamanje yabo ngoba phela umuntu njobe la eGoli ifocus yami mina kusuke kuwumsebenzi nokuthi mase ngiqedile ukusebenza abantu basekhaya noma ngimsendele imali so ekuphelelisiwe kumina lokho impilo iqhubeka. So I always get asked this question of, are you dating? And I always say no. So people always think when I say no, it's because entertainment industry, she's keeping her partner private. Yeah, well, private and keeping somebody a secret are two different things. Baningi abantu who are in relationships who are keeping their relationship private, but their partner is not a secret. Sonke siyazi ukuthanda noba, but into eyenzakala kubudlelwane babo is private. I'm not keeping anyone a secret, and I'm not keeping nothing private. Okay. Angazi lento ngizoyichaza kanjani kodwa ke I'll try. The reason why I'm not dating, there comes a question of why are you dating, and I say no, and then there's this, why are you not dating? It's not that anginaimizwa, it's not that I don't see insizwa ezimisele ngami ngiyakubona konke lokho. The reason why ngingena umathandana noma umuntu engibambisene naye is because mhlambe ke insizwa eziningi mhlambe ezike ziyibike kumina iphutha abalenzayo bangizela ngemali. Ngiyintombazane, yes, ngiyathanda ukuspoilwa, ngiyathanda ukuphiwa imali, but khona nje mfethu umuntu okuzela ngemali. Nginebhadi labantu abangizela ngemali. Umuntu ofuna ukufika empilweni yami azongikhombisa ukuthi hayi mina nginenyuko mfethu ngiyiphethe into yokuthenga. I think futhi sengishawo ukuthi sengisebenzile mfethu. Imali ngiyayazi, imali ngiyibonile, imali nginayo. But akube khona into ngumuntu wesifazane engizoyithobela wena ngaphandle kwemali yakho. Imali iyaphela. It's one thing I always say, imali iyaphela. Uma ungizela ngemali noma uzongenza ngikuthande ngoba unemali, mhla iphela imali yakho yini engiyoyithanda kwami? Mina I think I'm just waiting for that guy ozongibeka endleleni angikhombisa ukuthi umuntu wesifazane, lo muzi lo mula ekhaya ngaphansi kwami. Like angibe nento engizoyithobela, akube nokuthi mase kufika la ekhaya isikhathi sokuthi hey imali ayibona. But ngithi mengiyibuka insizwe engihloniphayo ngisho ukuthi cha ngisho imali ngangaba khona kodwa ngoba mina naye sisendawonye ngoba yena usakhona cha ngizohlala. Uyabo, akube khona into engizoyihlonipha ngawe. Angingathandani nawe ngoba nakho ufuna unginike 50,000 wena zisuka. Ngoba trust and believe, njengomuntu wesifazane mengizokuthandela ukuthi unginike 50,000, azi ukuthi yoba khona inkinga mhla wangakwazi unginika 50,000 sengiyofuna omunye oyonginika 50,000 ususala kanjalo ngoba ngifunike mina ukugxuma ngike ngikhetha ukuthi cha ngihlale nje mfethu ngingangeni kumathandana. Enye into noma nginebhadi la kulezi insizwe ezifikayo, and ifese insizwe nje iphelele kulezi insizwe ezifikayo. Mina ngumuntu othandayo kumndeni, mhlawumbe uthola ukuthi ke nabangani noma nabantu engizothi ngisondelene nabo esakhula nabo, yabo abanye babo abakabi right empilweni mhlawumbe njengami but basazama. But mase ngifika nawe mfethu ufika kwabantu like mfethu isimo sasendaweni uyasibona, mengizofika mfethu phambi kwabantu ugqoka uGucci head to toe LV bandize emakhanda, uzofica abafowethu laba egqokela ama overall blue bahleli bayakhuluma beyinsizwa mhlawumbe khona umcimbi khona, so ufuna ukukhombisa wena ukuthi ungaphezulu kwabo.
ayabona nje mfethu mina ayikho into engixosha kumuntu shiya nje umuntu esilisa mhlawumbe ngithandana naye ayikho into engixosha kumuntu mina njengomuntu esothi hleli mase ufuna ukukhombisa ukuthi unemali esothi hleli mfethu sefane kwaziyo wena ukuthi uyini adulanda wena adulanda the latest car iyangixosha lento kumuntu nami nginazi izinto but mfethu mina mengase ngihlangane nabantu abangangazi ngeke basho ukuthi ngubani ngeke basho ukuthi nginani ngobani inhloso ngokuthi sihlale nabantu ukuthi siphile ndawonye sebeyothola late uthi hayibo kanti umsakazi hayibo kanti uhamba ngale moto hayibo yabo but angithi fethu mengifika endaweni eyamakhaya athi umuntu omdala mayebona ingane athi wengane awuhamba ongithathela uvaskini le indisho yokugeza ngithumeke wengane ambolanda ibhakede ngithumeke le ukuthi sengizongathumeki ngoba ngiyini yako ubani yazi ubani cha angiyithanda so ngingasho nje mfethu ukuthi nginebhadi labantu abafuna ukuyiveza ukuthi banotho imali ngiyayithanda do not get me wrong ngiyathanda uphi imali ngentombazana but ungangizeli mina ngemali nginayo futhi eyami ayikho into engichaza emalini I can afford ingane zami ngi-afford impilo yami ngi-afford everyone around me but ungangizeli ngokuthi mfethu wena unento yokuthenga cha mina nje mfethu hayi ukuthi futhi I'm not ready for a relationship i-relationship ngi-ready nje for yona but angithi mengingena mfethu ngithole mfethu nje hayi man indoda enomthetho yabo indoda mfethu ezongaziphindi kabili ezothi mikhuluma ingizwe uthi baba seka usekhulumile indoda ezothi mithi iyahamba ithi mama ngizobuya nje ntambama abo 5-6 ngibona isidingo sokuthi ngisukume la ngihleli khona ngipheke ngoba ubaba useyithengile izinto zokupheka ngipheke athi mebuya nje mfethu ngene egateini yabo ibhodo libe lisho lapha ekitchen ngifuna mina ukuba sothandweni olizongenza ngibone isidingo sokuhlala nalomuntu enginaye yabo ngingimfethu mina ngifuna umuntu obazisayo abantu nowazisayo umndeni wakhe kungathi mfethu usehleli ndawonye usuyohlekisa ngumzala wakho mfethu ongekho right uthi hey lo isilima lo yabona mfethu mfethu so hayi ukuthi mfethu ngiyasaba ukuba kwi relationship cha ngisaba hayi ukuthi ngisafocus emsebenzini cha ngifocusile emsebenzini kodwa isikhathi relationship nginaso kodwa le ukuthi ngizofika mfethu nomuntu ongizela ngemali ayifo